Ngiyabingelela ekseni egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu nangalolu suku asihlelele lonke siphinde sihlangane. Sizohlephula isinkwa esiyizwi likaNkulunkulu. Ngicela ke sikhuleke. Baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha, sondela kuwe moya ngcwele ekseni nabantwana bakho. Izwi lakhe liphilayo alibe ngumlilo. Thina moya ngcwele sifane nenkuni kulo njengokusho kwezwi lakho. Khuluma ke moya ngcwele ngalo ngoKristu omgcobileyo. Amen. Ngiyambonga kakhulu uJesu ekseni lockdown number 1. Sizwa la ngaphandle ukuthi kukhalwa ngendaba yokuphinda kube nesearch. Shuthi iqala phansi ukufa kuyahlasela. Kodwa siyambonga kuJesu la eSouth Africa noma ngithi eAfrika ukuthi siwufumene umusa kaNkulunkulu, senzelwe inyeba, sibe nenhlanhla yokuthi uNkulunkulu asithande, enze umonakalo okhona ufike la kuthina ungasenawo amandla. Ngakho ngiyafisa ke siyezwini lenkosi, umoya ngcwele ubekile enhlizweni yami. Sike sayithinta le ndaba etholakala encwadini yamakhosi esibili uchapter 5. Kodwa umoya ngcwele uphindile wayibeka. Ngizoyidlulisa ngaleyo ndlela umoya ngcwele ayambula ngayo phakathi kwami. Sizofunda amavesi. Ngicabanga ukuthi ngizoqala kuverse number 7 bese ngihlehla ngibuyela kuverse number 3. Uverse number 7 uthi, ngifunda ke la kwi-King James Version. It came to pass when the king of Israel had read the letter that he rent his clothes and said, Am I God to kill and to make alive, that this man doth send unto me to recover or to heal a man of his leprosy? Cela ugcina lapho. Lana ngifunda izwi lenkosi encwadini yesibili yamakhosi chapter 5. Inkosi yakwaIsrayeli lithi iBhayibheli seyifundile incwadi, yaklebhula izingubo zayo yathi, nginguNkulunkulu yini na ukuthi ngibulale ngibuye ngiphilise na? Ukuthi lo muntu ufuna indlela yokulwa nami, ingakho ethumela umuntu ukuthi ngimphilise ochokweni lwakhe. Lana masithola le ndaba, indaba engimangalisayo enhlizweni yami. Kakhulu ikhuluma ngomuntu elithi iBhayibheli wayenamandla, eyiqhawe elinamandla. 2, uNkulunkulu wayenikile ukunqoba ngaye. Bese lithi izwi lenkosi, kepha wayenochoko. Uchoko kwakuyisifo esiyinkinga, isifo esasingalapheki ngalezo ikhathi. Isifo ayethi umuntu mangabe esitholile ahlukane nomndeni wakhe. Uma leso sifo sibambe ubaba, wephoqeleka noma unomuzi omuhle, uthenge endaweni ephezulu nephakeme ukuthi alishiye ikhaya lakhe, ashiye unkosikazi wakhe, ashiye abantwana bakhe, ayohlala endaweni ehlukaniselwe abantu abanesifo okuthiwa isifo sochoko, ileprosy. Nalo baba ke wayehlangene naleso simo sokuthi unenkinga yokuthi uyanqoba. Ngithanda uma lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu wayenqoba ngaye.
uNkulunkulu wemnikile ukunqoba. Njengabantu namhlanje siphila phakathi kwabo, uthola ukuthi abantu abaningi uNkulunkulu unikile ukunqoba, wabanika nezikhundla eziphezulu, bathola udumo, bahlonipheka, baba bakhulu. Kodwa kunalento le efana nochoko elithi izwi lenkosi igama layo isono. Isono siyafana nochoko. Isono siyamthatha umuntu ekhaya lakhe lilihle, senza indoda ishiye indlu okuthiwa yimansion, indlu ethengwe ngemali eningi, indlu yama-100,000, indlu yamamiliyoni, ayishiye ahamba ayohlala emkhukhwini, enziwa isono, simkhiphile endaweni akade phila kuyo. Isono lesi noma singene kumama, senza umama ashiye indoda yakhe, ashiye abantwana bakhe, ashiye indlu yakhe edulayo, akhethe ukuyohlala emkhukhwini, elandela isono. Lithi iBhayibheli ubulephero babuyileyo nto enjalo, benza umuntu ahlukane nekhaya lakhe, noma kade nika ukunqoba. Uma ubheka kulesikhathi esiphila kuso ezweni lakithi eSouth Africa, kunabantu uNkulunkulu abanikile izikhundla nodumo, wabanika negama, abantu abahlonishwayo, abantu abasiphethe. Abanye baphethe komasipala, abanye baphethe ezikoleni, abanye baphethe kuma-district level, baphethe banezikhundla. Uma babheka banodumo, and izwi lenkosi lithi uNkulunkulu obabekile lapho. Kodwa uma kwenzeka kungene isono esifana nobulephero, kuyamdiliza umuntu kuleyo position uNkulunkulu abembeke kuyo. So le ndoda esifunda ngayo uNamani, lithi izwi lenkosi, uma yena esezwile, ngoba lithi iBhayibheli ngoba kwanqotshwa ngaye waphuma waya kwa-Israyeli, bayonqoba khona, bahlasela izwe, balinqoba, base bethatha abantu abathile baba bathunjwa babo. Yena ngenhlanhla wathola intombazanyana encane, wayithatha yazosiza endlini yakwakhe, yazolekelela unkosikazi wakhe ukuthi unkosikazi lo angahlupheki. Kanti ngenhlanhla uma bethola le ntombazana, bathola intombazana enemfihlakalo, eyazi imfihlo ezingaziwa abantu, eyazi amandla kaNkulunkulu. Uma ihlezi la isebenza, iwasha, iyabona ingubo zenkosi yala ekhaya, uma iwasha ukuthi zine-sport, kuneqashazi elikhona, isiyabuza kuNdlunkulu umkaNamani ukuthi yini, uyachaza uthi hayi, ubaba noma umbona enje, kodwa yena unobulephero, unesifo esehlukanisa imndeni, unesifo esenza angakwazi ukuhlala kahle noma enqoba. Intombazane isikhuluma into elula nje, kuverse 3 wakhona ithi, hawu, uma inkosi yami ibingema phambi komprofethi, ibingaphiliswa kulobulephero bayo. Uma ingema phambi komprofethi,
Manje-ke sifunda le ndaba kuverse 7. Inkosi yakwa-Israyeli ikhala ithi, mina nginguNkulunkulu yini ukuba ngikwazi ukubulala, ngikwazi nokuphilisa? Laba bantu bazosusa uchuku, bafuna ukulwa nami. Lithi iBhayibheli yaklephula iy'ngubo zayo. Engifisa ukukudlulisa la ilokhu, uma abantu bezwa kukhulunywa ngendaba kaJesu, abaningi bagijimela endaweni wrong, njenganale ndoda esifunda ngayo ukuthi kubhala incwadi eya enkosini. Kuthiwa inkosi uma efika lo muntu imphilise, kanti intombazane ayishongo ukuthi umeya enkosini. Ithe intombazane uma eya kumprofeti waseSamariya, kukhona umuntu ogama lakhe linguJesu, ukuthi uma abantu befundile ukuya kuye, bafunda ukuya kuye, bangaye endaweni ezirong, akwazi ukuhlangabeza inkinga yomuntu noma inhloboni yenkinga. Kungaba ukugula, kungaba ukuhlupheka, ubumpofu, kungaba ukuzingelwa, noma inhloboni yento. Uma uyile kumprofeti obizwa ngegama likaJesu uyasizakala. Kodwa iningi labantu lenza imistake njalo. Uma kuthiwa kukhonjwa uJesu, uma kushunyayelwa kuthiwa uJesu, uthi zanini kimi nenikhathele nenisindwayo. Umuntu uma wayekade efaka ibhantshi lesonto, avuka thintitha ibhantshi lakhe, athi awuba ngisiza, sengizothintitha iy'ngubo zami ngibuyele esontweni. Akushiwongo lokho, kuthiwe iya kuJesu. Abantu abaningi benza leyo mistake, bagijime babuyele emasontweni. Mina ngifisa ukusho ukuthi lalela, isonto lifana nembongolo eyayikhwelwe umprofeti uBeliam. Imbongolo indawo lapho wena ukwazi ukusizakala khona ukuthi transport kodwa ikuyisa kuJesu. Akuyona indawo odinga ugcine kuyo, akuyona indawo odinga ubambelele kuyo. Umuntu odinga ubambelele kuye uKristu uJesu uqobo lwakhe. Ayikho into ebuhlungu namhlanje, uthothi amabandla amaningi abantu bagcine kuwo, abamazi uJesu, bahlala khona emasontweni abo, ashumayela insindiso, ashumayela kahle, kodwa abantu phakathi amehlo abo wavulekile kuba baqonda imfihlakalo yezulu, abamazi uJesu. Uthole njalo uma kukhulunywa izwi kaNkulunkulu babe offended, balimale bezubuhlungu, kube ngathi bayahlukunyezwa, baze basha abanye abangesaba abanesibindi, bathi ngiyakuzonda ngoba ukhuluma kabi njalo, awukhulumi kamnandi. Ngize ngikhumbule izwi lenkosi eBhayibhelini elikhuluma ngenye inkosi elithi izwi lenkosi nayo kwakwathi kudinga kiwe empini, yabiza abaprofeti bayo bakaBhali. Bamefikile bona abaprofeti base beyitshela bethi hamba uzonqoba, hamba uzonqoba, uzophumelela. Omunye wazofaka impondo ekhanda lakhe, wathi ngalezi impondo kuthi uyaqhuba ukusha impi unqobe. Ngenhlanhla kukhona umntwana kaNkulunkulu uJehoshafathi lapho. Usethi uJehoshafathi, hawu kodwa Nkosi, awunaye yini omunye umprofeti ongakwazi ukuprofeta? Uthi lo munye ukhona, kodwa ngiyamzonda ngoba akakhulumi lutho oluhle ngami. Njalo umekhuluma ukhuluma kubi ngami.
abantu abaningi babacabanga ukuthi kukhulunywa kubi ngabo uma kushunyayelwa izwi lenkosi kuthiwa kame ngendlela ezokwenza uNkulunkulu akwazi ukumlwela izimpi zakhe. Lithi iBhayibheli lami kuleyo ndatshana njengiyixoxayo eceleni, lithi iBhayibheli lami wesethi lo munye mlande akeze yena lo siza ukuthi uzothini. Lithi izwi lenkosi uma sefikile umprofeti wayeseqala naye ekhuluma athi bemtshelile endleleni ukuthi ungaphambanisike sonke sesishilo ukuthi uzonqoba, nawe isho njalo mefike nawe uqala usho njalo ukuthi hayi hamba uzonqoba. Uthi inkosi ngiyakufungisa kangaki ukuthi khuluma iqiniso lona lodwa nakimi na. Wesekhuluma ethi ngimbonile uIsrayeli engasena nkosi, wathi nanko-ke ngikutshelile ukuthi ngeke akhuluma ulutho oluhle ngami. Usumzwile ukuthi uthini? Umbonile uIsrayeli engasena nkosi. Manje-ke lithi iBhayibheli wesethi mthatheni nimfake ejele, nimnike isinkwa sokuhlupheka, nimnike amanzi okuhlupheka, ecasula ukuthi utshelwe iqiniso. And uNkulunkulu uma ekhulumile ngomprofeti ukhuluma into eyenzekayo. Lithi izwi lenkosi uma sekwenzile lokho ethi akafakwe ejele, alanjiswe, anikwe isinkwa esincane, anikwe amanzi okuhlupheka. Wayesethi uma ubuya empini, ubuya kwenzeka ubuya uyoba uJehova engakhulumanga ngami. Base behamba kwasho ukuthi isigebengu lesi okuthiwa sizofa sasesitshela lo munye ukuthi wena faka ingubo zobukhosi, mina ngizomfaka njengamasosha siye empini. Uma beya kulempi, ngiyelithanda izwi lenkosi lithi kwakuthiwe ngale ngaseyitheni bangalwi nabo bonke abanye abantu, balwe nenkosi kuphela. Uma bebona lo ofake ingubo zobukhosi uJehoshafati baqonda kuye. Lithi iBhayibheli wabaleka, bamsukela wabaleka, egcineni wayikhalela. Uma sekhala babona ukuthi hayi akuyona le nkosi esiyifunayo, omunye umuntu lo. Emva kwalokho lithi iBhayibheli base bemiyeka. Lithi izwi lenkosi kwase kuthi enye indoda yadonsa umtsalo wayo, bow and arrow, yenze njalo yadonsa yona ibow and arrow leyo yayidonsa yajikijela at random, ingabhekise ndawo nje, iphonsa nje. uNkulunkulu wayidirector ngoba uyena uNkulunkulu ophilisayo, uyena futhi obulalayo. Wayidirector yaze yohlaba lenkosi, ihlaba iphakathi kwamabutho, kwahlabeka yona yodwa. Lithi izwi lenkosi yayisiphuma empini ngoba seyikhutshaziwe, seyilimele. Ngifisa ukugcizelela la ukuthi uma kushunyayelwa izwi lenkosi liqiniswa, kukhona abantu abazondayo, kukhona abantu abangafisi ukusizakala, kukhona abantu abajabulela kuphela ukuthi bezile esontweni noma kungabasizi ngalutho ukusonta. Njengenale ndoda esifunda ngayo elithiwa iBhayibheli yaya phambi kwenkosi, yangaya kumprofeti. Lithi izwi lenkosi wayesekhala-ke inkosi, isho lokho ekushoyo, ithi hawu ngiwuNkulunkulu yini ukuba ngibulale ngibuye ngiphilise na. Ngifisa ukusho namhlanje kulolu suku ukuthi nawe siyakucela, gijimela kuJesu. Umuntu odinga uye kuye uJesu waseNazaretha. Yabona masifunda le ndaba uthola ukuthi laba bantu ababenqotshiwe, intombazane yayiphuma kubo baka-Israyeli, kwakwabantu ababewazi amandla kaNkulunkulu,
bake bahamba naye badabula ulwandle olubomvu, bahamba naye uNkulunkulu wavula iJordani, bahamba naye uNkulunkulu wadiliza indonga zaseJerikho zingabhonjwa, zingashaywa ngezando, kungekho zonke lezi zinto ezingakwazi ukudiliza izindlu. Izwi lenkosi lithi kudunyiswa, kodwa kwenziwa ngendlela uNkulunkulu athi akwenziwe ngayo. Lithi izwi lenkosi wathi ngosuku lokuqala abazungeze kanye bangabanga imisindo. Lithi izwi lenkosi uma kuqhutshekwa wathi ngolwesibili benze njalo, baqhubeke ngolwesithathu benze njalo. Lithi izwi lenkosi kwaba usuku lwesikhombisa, wesethi ngosuku lwesikhombisa abazungeze kasikhombisa 7 times, besurrounda umuzi owalled, osecured, umuzi onendonga eziprotect abantu abangaphakathi. Bese kuthi ekugcineni sebesungeze 7 times, bese-ke bememeza, beshawuta, bedumisa uNkulunkulu, bembonga ngoba uNkulunkulu bakhe. Izwi lenkosi liyagcizelela ukuthi benza njengokuyalwa. Ngoba inkinga yabantu namhlanje ufuna ukwenza ngokwentando yabo, bangafisi ukuyalwa uNkulunkulu. Uma ekhuluma into kubo, bona bazenzela into abayithandayo. Namhlanje ngalolu suku ngiyafisa ukuthi uJesu asenzele umusa, kungabi khona abantu abaphila ngokuthanda kwabo kodwa bahambe ngokwemiyalo yenkosi. Lithe izwi lenkosi onemiyalo yami ayigcine nguyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba. Bese lithi mina noBaba siyakuza sihlale naye simenze abe yikhaya. Uma ufisa ukuba yikhaya likaJesu, ikhaya likaMoya Ingcwele, ikhaya likaNkulunkulu, njengoba lishilo izwi lenkosi lathi singamathempeli lapho umoya kaNkulunkulu ehlala khona. Uma ufisa ukuba yiloko, wenza isiqiniseko sokuthi uyalalela izwi lenkosi, ulenze njengoba linjalo. Uma lithi thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena, into yenzayo yiloko, uthanda yena umakhelwane njengoba uyithanda. Izwi lenkosi malikhuluma ngomakhelwane likhuluma ngomuntu ojulile. Akekho umuntu oyinkinga njengomakhelwane. Kodwa into engiyithandayo ngokwezwi lenkosi, lithi izwi lenkosi umuntu olungileyo ungumholi kamakhelwane wakhe. Bese liqhubeka lithi umuntu oyisigwegwe uyamdukisa umakhelwane wakhe. Thina njengabantu abazalwane sinecala lokuthi kungabi khona abantu abaduka ngenxa yethu. Wena nje othi uyakholwa, akungabi khona umuntu olahlekayo elahlwa ukuthi uzama ukulandela wena kanti uphila njengezwe. Akufika isikhathi la kucaca khona, asidingi silingisizwe ngoba lisho njalo izwi lenkosi lathi ningalilingisi lelizwe, kodwa iguqulwe ingqondo yenu yenziwe ibentsha ukuze nikwazi ukuhlolisisa lokho kuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo. Uma umuntu ezophila kulomhlaba enqoba ufunda leyo mfihlakalo. Le ndaba ke sifunda ngayo ngiyayithanda. Ngiyithanda nje khona la inkosi seyithi nginguNkulunkulu yini. Uba ngibulale ngibuye ngiphilise na. Ngifisa ukukutshela wena okholwayo, ngoba lithe iBhayibheli bonke abantu abakholwayo banikwa igunya namandla
lithi iBhayibheli encwadini yamahubo nina ningonkulunkulu. Yona inkosi yalandula yathi ngingunkulunkulu yini, kodwa ngifisa ukusho izwi lenkosi lithi nina ningonkulunkulu nonke ningamadodana ophezu konke. Incwadi yamahubo leyo. Ngifisa ukusho ukuthi uma izwi lenkosi lisho njalo lithi nina ningonkulunkulu, wena ungazenyezi. Uma uNkulunkulu eletha abantu kuwe akwenzeke njengokwenza kumprofeti uElisha, ngoba lithi izwi lenkosi uma esezwile ukuthi inkosi inenkinga ihlephula ingubo zayo wathumela kuyo wathi hawu Nkosi ukhlephuleleni ingubo zakho na. Mulethe lo muntu oxakwe ubulephero, mulethe lo muntu ogulayo ukuze azi ukuthi la kwa-Israyeli ukhona uNkulunkulu ophilayo. Izwe lifuna uNkulunkulu ophilayo. Ngenzwe labantu abakhonza emabandleni la uNkulunkulu esathutha khona. Ngibezwela ubuhlungu ukuthi bayahlanganyela, bayadumisa, abanye banamaphimbo amahle bedumisa, kodwa imfihlakalo ukuthi lo abamdumisayo sebamxosha ngoba uxoshwa imikhuba eyenziwa abantu. Njengalokhu walahla no-Israyeli ngenxa yemikhuba yakhe u-Israyeli, wadinga aphile enqotshiwe. Intombazane lechaza ngamandla kaNkulunkulu ichaza ngayo isekuthunjweni, ngoba bona kade sebonile uNkulunkulu engasena kuma nabo, ededela izitha zabo zabanqoba, izitha zabo zaba ngaphezu kwabo. Uma ufunda incwadi yamahubo 107 kukhona into eshiwoyo ngaba abantwana baka-Israyeli. Ngilithande izwi lenkosi uma likhuluma kuyona leyo ncwadi. Liqala lithi mbongeni uJehova ngokuba muhle nomusa wakhe umi phakade. Mbongeni ngokuba muhle nomusa wakhe umi phakade. Bese liyaqhubeka. Uma uqhubeka nale ndaba lithi izwi lenkosi ngenxa yokuthi babengezwa, bengekho obedient, bengavumi ukulalela, behlubuka uNkulunkulu njalo webanikela ey'theni izitha zabo zibanqobe ngoba bahlubuke uNkulunkulu. Bese kuthi ekuhluphekeni kwabo baphenduke bakhale kuye bathi sonile, sonile. Lithi iBhayibheli athumele abasindisi abazobasindisa ekuhluphekeni kwabo. Banikwe ukuthula, banikwe ukuphumula, banede baphumule bezukuthula, bakhumbule ikakade labo, imikhuba basuka kuyo. Kusho ukuthi ababedla utshwala babuyele kubo, ababeqonywa bengayeki babuyele khona, naba babeqoma bengakhathali bagijime futhi babuyele khona lapho emadodeni. Nalaba bephila kuma-brothels la kudayiswa khona ngemzimba bahambe babuyele khona ngoba sebephumule, bathola inkululeko, bezwe ubumnandi, bezwe ukuthula, bese uNkulunkulu avuse futhi impi ukuthi baphinde bayothunjwa. Kwakuphilwa leyo mpilo. Ngiyafisa la ukufunda amazwi akhona la encwadini yamahubo 107.
ngiyafisa ukuwafunda. Ngicela ukuthi uNkulunkulu angisize ukuthi siqonde indlela esidinga siphile ngayo. Izwi lenkosi uma likhuluma lithi, ngenhlanhla ngiphethe iBhayibheli lesilungu namhlanje, ngiyazama nami ukuthi abantu ngabangitshela abanye bathi akho simnandi isizulu sakho kodwa sibuye singasizwa kahle. Kodwa ngifundeke isingisi noma ngishumayela ngesizulu. Sengiyafunda. Oh, that man would praise the Lord, verse 8 lo, for his goodness and for his wonderful works to the children of men. Uma abantu bebengamdumisa ngemisebenzi yakhe emihle ayenzayo kubantwana babantu. For he satisfies the longing soul and filleth the hungry soul with goodness. Uyenelisa umphefumulo olambileyo agcwalise ukulamba kwa umphefumulo ngokuhle. Bese lithi, such as sit in darkness and in the shade of death, being bound in affliction and iron. Labo bantu ababoshiwe ngensimbi, 2, behleze ebumnyameni nasethunzini lokufa. Bese ngithanda ivesi elandelayo, uvesi 11, lithi, because they rebelled against the words of God. Uma abantu behlubuka emazwini kaNkulunkulu, indawo abahlala kuyo, indawo yobumnyama, ithunzi lokufa, baboshwe ngamaketanga. Noma namhlanje ubone ngathi awuboshiwe, kodwa wena uyisiboshwa sesono. Lithe izwi lenkosi lokho kumhlulayo umuntu uyisigqila sakho. Lithi ke ngenxa yokuthi bemhlubukile uNkulunkulu, bahlubuka amazwi akhe, badelela ukuyalwa kophezu konke. Verse 11. Therefore he brought down their heart with labor. Inhliziyo zabo zanikwa umsebenzi osindayo. They fell down and there was none to help. Uma bewa akekho oyenamandla okubasiza nokubasindisa ngenxa yokuthi bahlubuke uNkulunkulu. Ngifisa ukuchaza leli point elincane nje ukuthi njengoba nibona kubhilite lento ekuthiwa yivirus, abantu bahlubuke uNkulunkulu, ba-introduce izinto uNkulunkulu ayikhuzile wathi ziyisinengiso kuye, izona ezipromothwayo. Umuzwa kukhulunywa ngendaba yedemocracy, lokho ngazi ukuthi inkululeko yabantu, kodwa ngifisa ukuchaza ukuthi no, inkululeko yabantu kodwa baxabanisa noNkulunkulu, ngoba ipromotha zonke izinto uNkulunkulu ayikhuzile. Inkosi ikhuzile ukulalana kwabantu bobulili obodwa, kodwa idemocracy yakupromotha ize yenze nemithetho ikusekele ukuthi akuvikelwe kwenziwe kahle. Izwi lenkosi likukhuzile ukuthi abantu aba-straight, ama-heterosexuals, nabo ukuthi owesilisa lale nowesifazane engeyena unkosikazi wakhe. Lokho kakupromothwa, lokho ke akuvikelwa, kodwa kuvikelwa lokho kuwumonakalo. Nanamhlanje basalwa bakhalela indaba ye-prostitution ukuthi ayilegalizwe.
ibe semthethweni kudayiswe ngodanki imzimba ngaphandle. Ngifisa ukusho ukuthi lezo zinto ziuhlubuka uNkulunkulu. Okunye okwenziwe kumiswa imithetho yokuthi akukhishwe izisu. Uma umuntu engayifuni ingane eseyithwele esini ayibulale. Kwahlelo ukuthi akwenzeke kuze kuthiwe kuzoboshwa odokotela abangavumi ukwenza ngenxa yenkolo yabo. Bethi inkolo yami ayingivumeli ukuthi ngilekelele umuntu akhiphe isisu. Onesi osista abaqashiwe athi inkolo yami ayingivumeli kuthiwe ngcono uzoxoshwa emsebenzini. Abantu bamhlubukile uNkulunkulu. Kodwa ngifisa ukusho ukuthi noma kungenzekani wena owamukela igama lika Jesu, yima noJesu ngoba uzokumela, uzokulwela izimpi zakho. Uma kulonyaka u2020 ngiyaphinda futhi amazwe lephezulu eEurope lawa ezisibhaxo esinzima salenti coronavirus aphasisa umthetho wokuthi ingane zethu at lower primary schools zofundiswa ukuthi indlela yokuphila kuyona le kuphela natural nalena yabantu bobulili obufanayo indlela naye yamukelekayo iyona nto efakwa i-curriculum. And bengiyibuka kuzoqala unyaka besho beyikhulumela ngenkululeko ukuthi la kwi-education yethu sizokufaka ne-South Africa yenye yamazwe e-adopte lo doti esikhuluma ngawo ukuthi kuzofundiswa ingane zethu amanyala at lower level kwenziwa umonakalo ongakazi ubone. So amazulu anyakaza, amazulu anyakaza. Noma bebeka bethi okwase-China ngiyafisa ukusho egameni likaJesu akuyona iChina ukuthi lapho kuqale khona, kodwa uNkulunkulu lethu ubhubhane ukuze thina abantu esiyizoni sikwazi ukubona ububi bethu, siphendukele kuye, sishiye imikhuba eyamanyala, asidingi sithathe konke ukonakala kwezizwe. And abantu abane-influence, abantu abanemali, labo bantu ibona bapromote izinto eziwukonakala. Bapromota lezi zinto zama-gays and lesbians. Bapromota lezo zinto uNkulunkulu ayikhuzile. Izinto elithe izwi lenkosi zenziwa ukuthi abantu abamkhonzanga njengoNkulunkulu bamhlubuka, balandela abanye oNkulunkulu wesabanikele enkanukweni zenyama yabo. Namhlanje lokho kunikelwe enkanukweni zenyama ikona okulegalizwayo. Uma ushumayela ukukhuza abantu bathi ulwa nabantu abathile, nami njengoba ngikhuluma ngehlukane nemikhuba ebengiyithanda, ngilahla izono ebengiyithanda. Kumuntu wesilisa kangibathanda abantu besifazane, inhliziyo yami yayinamathela kubo kwindlela engikhuliswe ngayo. Kodwa uma ngiye ezwini lenkosi langitshela ukuthi lo mzimba awusiwe wami, lo mzimba awusiwe wobufebe, lo mzimba awusiwe wamanyala, kodwa uyithempeli likaNkulunkulu. Kwadinga ngizwe ukuyala kwenkosi. Uma ithi uyithempeli, ngazi ukuthi angifanele ngiwuthathe ngonikela ngawo kubantu besifazane umuntu ongeyena umngami.
Ngaqonda lokho. Ngiyafisa ukusho ukuthi lithi izwi lenkosi la kumahubo 107 bamhlubuka uNkulunkulu wese badedele ebumnyameni. Wabadedela bahambe esigodini sethunzi lokufa. Athi uDavide ke noma ngenzeka ngihambe kodwa uma nginawe angesabi. Wena okubalekile thatha uJesu, thatha umuntu ozokuthwala, thatha umuntu ozoma nawe. Ngiyayithanda le ndaba kuyiyona text yethu namhlanje. NgiuNkulunkulu yini ukuba ngibulale ngibuye ngisindise na? Ngiyafisa ukusho ukuthi wena okholwayo, you represent God on earth. Awusiyeni walelizwe, ungumfokazi kulelizwe, uyisihambi, uyiambasada. Awuyena umuntu odinga enza imikhuba enziwa kulelizwe. Lize lithi izwi lenkosi thina singabombuso wasezulwini. Uma kunjalo siphila silingisa izulu, asenze imikhuba yobumnyama. Ama-Israyeli ayenenkinga yokuthi njalo uma ehlubuka uNkulunkulu, uNkulunkulu awadedele ebumnyameni. Lithi iBhayibheli, he brought them out of darkness uma bekhala. Verse 12 ngimfunde yena lithi, therefore he brought down their heart with labor, they fell down and there was none to help. Then they cried unto the Lord in their trouble, and he saved them out of their distresses. Uma bekhala kuye webakhulula ekuhluphekeni kwabo. Lithi lenkosi wayesebakhipha ebumnyameni kade behlezi kukho, wabakhipha nasethunzini lokufa, wanqamula ibopho esezandleni zabo. Bese liqhubeka kuthi uma abantu bebengamdumisa uNkulunkulu ngenxa yobuhle bakhe nangemsebenzi yakhe ayenzela amadodana abantu, ngokuthi waphulile amasango ensimbi, insimbi wazihlukanisa phakathi. Verse 17 wakhona ngiyamthanda. Lithi iBhayibheli, some were fools, they rebelled and suffered for their sins. Ngenxa yokona kwabo, ngenxa yemkhuba yabo, babaziwula, bahlushwa. Lithi iBhayibheli, umphefumulo wabo wakwenyanya ukudla, basondela emasangweni okufa, basebekhala kuJehova ehluphekeni kwabo, wabakhulula kukho ukuhlupheka kwabo. Verse 20 wakhona ngiyamthanda lithi, wathumela izwi lakhe, he sent his word and healed them and delivered them from their destruction. uNkulunkulu esimkhonzayo ezosiza abantu uthumela izwi, izwi eliphilisayo, izwi elikhululayo. Athi uJohane bekhuluma ngalo, athi ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu. Athi sambona thina enjengozalo yedwa kuyise. Uma kukhulunywa ngolizwi owaba inyama wakha phakathi kwethu, kukhulunywa ngoJesu, kuthunyelwa izwi baphiliswa. Nomprofeti ngale, uma lo muntu eseza kuye, izwi lenkosi likhuluma into eyodwa,
lithi ngesikhathi umprofeti esezwile ukuthi inkosi iklephula ingubo zayo, uthi yena umprofeti bungafanele ukuyiklephula, mlethe ngala azi ukuthi uNkulunkulu ukhona la. Yiloko esiqinisayo ukuthi ibani sendaweni la kukhona khona uNkulunkulu. Yenza isiqiniseko sokuthi uhlala lapha amandla kaNkulunkulu ekhona. Uma sefika kuye wangaphuma ngisho endlini umprofeti wathumela izwi kumuntu oxakekile ophethe ubulephero, wathumela izwi. Njengoba silifunde iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathumela izwi wabaphilisa, wathumela izwi wathi hambani nimele ukuthi akahamba ayogeza kasikhombisa emfuleni iJordani, inyama yakhe iyakuphila ifane neyomntwana omncane, uyakuphiliswa. Wathumeliswa ngaphuma ngisho endlini, yathukuthela le ndoda. Leli iBhayibheli yathukuthela yathi mina bengicabanga ukuthi umprofeti uzofika aphakamisa isandla sakhe phezu kwendawo egulayo apholisa ukugula kwami, kodwa manje uthi angiyogeza eJordani, uthi imfula yangakithi ayingcono yini kunamanzi ala. Uyayibala imfula yangakubo uyibiza ngamagama. Kukhona abantu makushunyalwa igama likaJesu abababhizi namasonto abo. Kuthi kushunyalwa igama likaJesu athi awayo wethu amasonto angcono awafani naleli sonto leli elikhuluma kabi, elibiza namagama angabizwa. Isonto leli fisa ukutshela kulona isonto izwi likaNkulunkulu leli, ivangeli, amandla kaNkulunkulu aphilisayo, amandla kaNkulunkulu anqoba isono, amandla kaNkulunkulu elaphayo, amandla kaNkulunkulu awenza imhlola, enza izinto ezingenzeki kubantu. Yakhumbula esikhathini esidlulile ngo-year 2005 inkosi yenza sithandazele omunye umntwana kaNkulunkulu, umama wakhe sihlanganyela naye. Manje uyangiripothela uthi kimi bamadlala kade ngicelile undodana wami ukuthi akufonele ngoba uhlaselekile, uhlaselwe icancer. Ngicela ukuthi akakufonele kodwa akakakwenzanga. Ngize ngaphinda kabili ngizama kodwa akakakwenzanga. Sengicela wena umfonele. Kwasho ukuthi abantu abahlonishwayo abantwana kwadinga ngimfonele ngikhuleke kuye njengomntwana, sixoxe naye. Ngithola ukuthi vese umntwana uyashumayela, umuntu onesikhundla nasesontweni. Mangixoxa naye ngimtshela ukuthi enelalela, akudingi wenza into elikhulu ngoba vese uyasonta, wenza into elula, sizothandaza nawe uvuma igama likaJesu ngoba vese ulivumile. Sase siyangena kuleyo ndaba, walivuma igama likaJesu, engilandela ngikhuleka. Emva kaloko ngase ngiyamkhulekela egameni likaJesu. Sithumela izwi njengokusho kwezinkosi lithi wathumela izwi labaphilisa. Uma sekukhulekiwe ngizwe ireport ngaye emva kwensuku ethi kwamthatha 30 minutes ukuthi avuke emva kweprayer kade engasavuka embhedeni. Amandla segameni likaJesu awakaguquki. Amandla aphilisayo awakaguquki. Ke ngimthande umntwana kaNkulunkulu lengikhuluma ngaye. Ngimthande ngoba emva kaloko wabhala incwadi ethi God healed an Anglican
from cancer. Abhale lokhu, God healed an Anglican bese my struggle with cancer. Echaza ukuthi icancer emhlaselile yayisihambe kangakanani. Mina into engayifakaza engayibona ukuthi siqala ukubonana inkosi emvusile. Ebusweni wayehlaza. Kusho ukuthi kunama blood clots awenzekayo emzimbeni wakhe. Konke kwakwenzeke before igama lika Jesu limkhulula. Kodwa today singafakaza ukuthi amandla kaNkulunkulu amelapha kwicancer kusukela ngo-2005 namhlanje u-2020 una 15 years ephila. Ngoba leli gama lika Jesu liyaphilisa. Lithi izwi lenkosi wathumela izwi uNkulunkulu. Wathumela izwi. Umethumela izwi wabaphilisa. So nawe noma uhlaselwa ilesi simo abantu abasaba kangaka i-coronavirus, ngiyafisa ukukunika ithemba namhlanje. Igama lika Jesu liyaphilisa. Igama lika Jesu liyakhulula. Igama lika Jesu liyophula ebumnyameni nasethunzini lokufa. Uhambe emhlabeni ukhululekile. Uhambe emhlabeni ungenamahloni. Igama lika Jesu limile, limisa ifleke lokunqoba. Ngimbonile uJesu empilweni yami. Anginawo amahloni ngaye. Ngimbonile enza amalumbo empilweni yami. Ngimbonile ngivikela ezimeni la ngangafanele ukuphepha khona. Ngimbonile uJesu elwizimpi zami. Ngimbonile uJesu enginakekela for 46 years. Ukufa kungenamandla phezu komzimba wami. Ngingabahamba odokotela. Angimelene nabo. Ningizwe kahle. Angimelene nabo. Kodwa ngimelene nabantu abathatha ithemba labo balibeke kubo. Lithe iBhayibheli uqale kusiya umuntu othemba kubantu. Nami ngiyamemezela namhlanje. Abantu abanye bayasinda, bayaphila, bayakhululwa ezifeni, bayakhululwa ezonweni. Ziyaqaqwa izibopho zobumnyama. Imishado ebihlakazekile ngenxa yesono iyabuya. Abantu babuyela emndenini yabo. Bayalungisana. Kodwa ngelinye ilanga kuzofika usuku la kuhlatshelelwa khona kuthiwa till we meet again. Ngenye indlela kufanele uma kushiwo njalo umuntu ophilayo athi awangase ngoshonaphi. Ngoba ithembe linguJesu akushiyi till we meet. uJesu esimamukele uyaphila manje kuze kube phakade. Incwadi yeSamulo chapter 1 verse 18 uthi uJesu ngingophilayo ngangingofile kodwa manje ngiyaphila kuze kube phakade. Uma sikunika uJesu sikunika umuntu okwazi ukumbiza erumini lakho ohlezi kulo. Sikunika umuntu okwazi ukulwa izimpi zakho lapho abanye abantu bengekho. Sikunika umuntu ophelele yinye nje kuphela into axabene naye. Musa wena ukubuyela emkhubeni yakho. Umephilisa noma ethethelela owesifazane weba nje oqotsheni befuna ukumkhanda ngamatshe. Lithi iBhayibheli lami uma esebesele bobabili sebephume bonke labantu bephethe amatshe befuna ukumkhanda. Uthi uJesu wesifazane bapha abamangaleli bakho na. Uthi lo wesifazane abekho Nkosi. Uthi uJesu nami
mina Jesu angikubeki icala, kodwa ngithi kusukela manje hamba ungabe usona. Ileyo ndaba esimemezelayo ukuthi uma sewuhlangene nalamandla, hamba ungabe usona, phila impilo ezokwenza uhlale uvikelekile. Uvikelekile, udonga olukubiyele lungehliswanga, lungadilikanga njengendonga zaseJerikho. Ubiyelekile. Khona amazwi akhulunywa ile ndoda besifunda ngayo uNahamani. Uma sehambile-ke walalela, wakuyeka ukuthukuthela kwakhe wongena kasikhombisa eJordani. Lithi uma sephuma lapho wayesephilile, inyama yakhe ifana nenyama yomntwana omncane. Useyabuya uphethe izipho uzonika le ndoda okuyiyona uNkulunkulu ayisebenzisile, yamtshela ukuthi akayogeza. Manje-ke lithi izwi lenkosi, uma esefika nezipho usiyamtshela lo munye ukuthi hayi, izipho zakho siyayibonga. Uthi-ke kodwa uma ekhuluma uNahamani uthi, engifisa ukusho ukuthi kusukela manje ngeke ngisakhonza omunye uNkulunkulu, ngeke ngikhonze abanye onkulunkulu, ngizokhonza lo nkulunkulu ongiphilisile yena yedwa. Ningangithukutheleli njengenduna uma kwenzeka inkosi engiyikhonzayo ezweni lama-Aramu, ezweni laseBhabhela, kwenzeka ngincikile eduze kwayo, yona uyokhuleka uNkulunkulu wayo, kodwa mina ngenza isinqumo sokuthi I'll serve no foreign gods. Abekho abanye onkulunkulu engobakhonza noma yiphi enye ingcebo, kodwa lo nkulunkulu ophilisayo. Bengicela nani sesothandaza ukuthi nini enilalele, thatha leso sinqumo ngempilo yakho ukuthi abekho abanye onkulunkulu engobakhonza ngaphandle kwaJesu. Abekho uNkulunkulu engonamathela kubo ngaphandle kwalona okhululayo ekufeni, osinika ukuphila. Ngiyangilithanda izwi lenkosi baselichaza lithi iBhayibheli wasilethele ekhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli singinikiwe. Ngicela ukuthandaza nani, sondela kuJesu, mtshela uJesu ukuthi namhlanje inkosi thatha isinqumo sokunamathela kuwe noma inkingane nayo, kodwa Jesu ngiyiletha kuwe. Ngiyaqinisa ukuthi uzokhululwa namhlanje, ilanga lokukhululeka kwakho. Dumisa uJesu, sengiyabonga, asikhuleke. Baba wethu ongcwele, ngegama likaJesu waseNazaretha singinika udumo ngabo bonke abalalele. Enza ummangaliso empilweni zabo noma inhloboni yenkinga abahlangabezane nayo, bakhulule. In Jesus' name, by faith I call it done. Amen.